Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2 lapho sibika khona sise-Currensfontein emcimbini kaMaskandi obizwa ngokuthi ikhuphuka nezakho Maskandi Festival. Lapho-ke ebekusacula khona ithwasa lekhansela luphume unumber 3. Akwehlanga kahle kubalandeli bethwasa lokho ngoba bebethi bathengile impela amathikithi bevotela lona ithwasa lekhansela. Lapho-ke bavaneke banengeka basusa uthuthuva-ke wase-ke bewona-ke umcimbi njengoba ubona evidweni yakho nje bekungasemnandi impela, sebejikijela kugijinyiswana kwenziwa konke njengoba ubuka nje awukubukeke nawe-ke kule video. Ngaphambi kokube-ke ubuke ungakhohlwa ukucofa ibhathini usubscribe kule channel. Manje uma uthenzisa umuntu i-interview uzoyenza kanjani? Mina ngiyasho ungelovela sinyele futhi ngiyangena ephejini lakhe nasebhathini ngizomtshela ukuthi uyasinyela. Umshayeli ungeloveli umshaya kancane la umshaya kancane kade mshayela ungeloveli uyadangwa. Ulimala abantu. You have to be careful. Njengoba ubona-ke kwivideo yakho nje izimo ebezenzeka lapha ya kwikhuphuka nezakho Maskandi Festival. Lokhu-ke esingakugqugquzeli kubalandeli ukuthi bakwenze bamaskandi. Sicela nje kube nokubekezelana, sicela nje engathi abalandeli bangayiphatha kahle uma bezile bezobuka abaculi babo ababathandayo. Bacomplaine ekugcineni. Siyacela nje ukuthi bandla abalandeli baziphathe kahle ngoba lokho esikubukayo akukho right and kungagcina kubeke impilo zabo engcupheni. Njengoba ubona namaphoyisa sengenelela nje lapho uyayibona-ke lento-ke ukuthi ayilungile. Sigqugquzele nje ukuthula uma sisemcimbini kaMaskandi. Bafowethu siyacela bafowethu niyaluleke bekini. Look.